Ngiyaxolisa. Bungadeserve le ngikhuluma ngayo. Oh, okay. All right. I mean it. Amagama engiwasho kuwe ungadeserve ukuthi wathole amagama. Umuntu ongadeserve lento Marona. Uyena umuntu omele abaxolisa kuyena. Uyazi impeleni ufana naye nje straight. Angifani. Angifani Gabriel. Kambe manga. Ninto yodwa nje. Futhi sikhathele singane zakho. Ulokhu sibalisela ngenkingo onazo noGabriel. Singena thina lapha. Yeyikwani. Singena thina lapha. Bonko. Ngiyakuzala ngisawuma wakho. Yangizwa? Oh, uma wami wena. Uyisiqashela la sikaGabriel. Kuyina lamagama washilo. Ngisize ma, khipha igama likaMarona emnyeni wakho. Ngoba kusobala ukuthi ayinayo. Awunayo into enhle ongayisho ngayo.